Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bazovela enkantolo abasolwa abana basolwa ngokuba izimpahla zezingane ezingu-21 ezashona Enyobeni itavern ngesikhathi kwenzeka isibhicongo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lana khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakantwanda Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Bazovela enkantolo yemanje iStandard abasolwa abana basolwa ngokuba izimpahla zabantu abashona kwisibhicongo Enyobeni itavern. Kubikwa ukuthi abalisa abathathu ababalelwe eminyakeni engu-16 kuya kwengu-21 baboshwa ngolesino ledlule kwase kuthi okugcina waboshwa ngolesihlanu neminyaka engu-16. Kube ukuthi ke batholwa nezipahla zokwebiwa ukubalwa izinele kanye nezicathulo zokugqoka. Ngokusho kwamaphoyisa kube ukuthi abasolwa abane bakhalelwe ngamasongo kasigonyele ngeviki eledlule babalelwe eminyakeni engu-16 kuya kwengu-21 ababanjwa nezipahla zokubiwa njengoba baphazamisa ingalo yomthetho ngokuba abantshontshele abantu abashona khona Enyobeni itavern. Kulezi mpahla zokubiwa kube ukuthi kulabasolwa kutholakale izicathulo izinele zokufakelwa izingubo kanye namawashi alaba abashona esigamekweni esinyantisayo khona Enyobeni. Okhulumela amaphoyisa uqhube wathi ukuboshwa kwabasolwa kulandele uphenyo elinzulu lokutholakala kwezimpahla zabantu abashona khona Enyobeni itavern emndenini yalaba abathe bakalelwa ngamasongo kasigonyele. Ube segcizelele kuba ekufeni kwalabantu abashona ngesikhulu ihluka abathinteki abasolwa ababoshiwe kodwa nje baboshelwe ukweba lezinto ezibaliwe. Bafethu lezi indaba ezimangalisayo ngendlela ethusayo. Ngizofisa mina ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje.